Uthi bewazi ukuthi ngokwesilinganiso kudingeka siphinde okuthile cishe izikhathi ezingama400 ukuze ubuchopho budale ukuxhumana okudingekayo ukuze sifunde noma sikhumbule ulwazi olusha. Kodwa-ke, uma siphindaphinda okuthile okusha ngesikhathi sokudlala nezingane zethu, lelo nani lehla ngokuyi10 noma 20 kuphela ukuphindaphinda ngaphambi kokuba kufundwe ulwazi olusha. Lokhu kusho ukuthi uma sifundisa ingane igama elisha ngesikhathi sidlala nayo, ingalifunda futhi iliqonde ngemuva kokulizwa izikhathi eziyi10 noma izikhathi ezingama20 kuphela. Ngaphandle kwalokho, kungathatha isikhathi eside kakhulu ukuzejwayeza nokukhumbula igama elithile. Ukudlala kuyindlela enhle yokufunda. Ngesikhathi esedlule sixoxe ngemidlalo nezinto eziningi ongazenza ukufundisa izingane ezincane kanye nojahidada. Namuhla sizogxila emidlalweni yezingane kusukela eminyakeni 2 kuya kweyisithupha ubudala. Imidlalo esizoxoxa ngayo ngokulandelayo ifanele izingane ezineminyaka 3 kuya kwe4. Kodwa khumbula ukuthi usengakwazi ukudlala le midlalo nezingane zanoma iyiphi iminyaka. Lokhu kusho ukuthi ungadlala umdlalo owenzelwe ingane enonyaka owodwa noma 2 ubudala uma udlala nengane enokukhubazeka. Umdlalo wokuqala uthi chaza lo msindo. Lona umdlalo ongadingi izinto eziningi ukuthi udlalwe, futhi ungadlalwa noma ikuphi. Uzothanda ukuthi sidlale umdlalo yini mfana wami? Yebo gogo. Ngizokwenza umsindo wesilwanyana. Bese uyangitshela ke wena ukuthi isiphi leso silwanyana mfana wami? Yebo gogo. Kukulukulu. Gogo gogo. Yebo mfana wami uhlakaniphile. Ngizokwenza esinye ke mfana wami, ungitshele ukuthi isiphi ke leso. Yini ke leyo mfana wami? Inja gogo. Uhlakaniphile mfana wami. Umdlalo olandelayo ngumdlalo wokukhumbula futhi ungashintshwa ukuze udlalwe izingane esezikhulile noma ezincane ngokwengeza noma ukususa inani lezinto okufanele zikhunjulwe. Kulo mdlalo uzodinga ukuthola izinto ezintathu kuya kuyizisithupha ezincane zansuku zonke ezingahlala esithebeni noma etafuleni kanye nethawula noma indwangu ukumboza izinto. Qala ngokuxoxa ngezinto ezisetafuleni nengane yakho bese utshela ingane yakho ukuthi uzomboza izinto ngendwangu bese ubona ukuthi zingaki izinto ezozikhumbula. Ungenza umdlalo ube nzima kancane ngokususa into eyodwa bese ubuza ingane ukuthi iyazi yini ukuthi yini elahlekile. Ake sidlale nomdlalo omnandi. Sibone amahle. Lo mdlalo uzokhombisa ukuthi nikwazi kanjani ukukhumbula nikubonile ngaphambili. Nginendwangu engizoyembula ukuze nibone izinto ezifihle phansi kwayo. Nina kuzomela nizame ukukhumbula zonke lezi zinto ezisetafuleni uma seyimboziwe futhi. Siyezwa mama. Ake nisho-ke bantwana bami ukuthi yini embozwe indwangu. Ngibona izibuko, i-apula, Yebo. nenkomishi. Yebo kunjalo bantwana bami. Manje-ke sesizozimboza lezi zinto ebese sibone ukuthi zingaki eningazikhumbula. Njengoba ingane yakho ikhula, kungase kube mnandi ukuzama imidlalo emisha. Nakuba ungayithenga eminye imidlalo, ungayithola eminye mahhala ku-internet. Imidlalo edlalwa ku-video elandelayo ivela kwa-WordWorks Time Together in My Education Packs. Le midlalo ungayithola uyisebenzise mahhala. I-WordWorks inikeza imidlalo edinga ukuthi ingane yakho ihambisane, ikhumbule, futhi ibale ngenkathi ithokozile. Kungaba usizo ukuthola idayisi ukudlala eminye yale midlalo.
Sizoninikeza ulwazi oluthe xaxa mayelana nezinsiza zakwa-WordWorks kwividiyo yesikhathi esizayo. Manje bantwana bami, asidlaleni umdlalo womjaho wezimoto. Umuntu nomuntu uzophonsa idayisi abese ehamba abale ngalezi zinto enizibonayo. Ikuphi nina enifisa ukukusebenzisa ukuhamba nibale ngakho? Ngifuna le. Kulungile. Mina ngizothatha lokho. Likince wena ukuqala idayisi. Amahle. Ukince yiphi inamba? Ngikinqe u3. Amakhadi ezilwane kulokhu okulandelayo nawo avela kwa-WordWorks. Futhi amakhadi angasetshenziswa ukudlala umdlalo wokukhumbula noma umdlalo wokuqagela. Buka, njengoba umama ehola izingane zakhe ukudlala umdlalo wokuqagela ngamakhadi ezilwane. Bantwana bami, Ma. sizodlala umdlalo omnandi, umdlalo wezilwane. Lo mdlalo ke udlalwa ngamakhadi. Yebo, ma. Ufuna ukunibona ukuthi ngiyakwazi ukudlala yini? Yazazi izilwane? Yebo, ma. Sizodlala ke lo mdlalo wezilwane ke zingane zami. Lana ke nangawakho ke amakhadi. Anezilwane zakho. Yebo, ma. Nangawakho anezilwane zakho lamakhadi. Ngifuna ke umuntu ozodlala kulelakhe athi elami man. Yebo, ma. Sobona ke oyishayile ke le game. Ubani onaleli? Elami, ma. Iyashi. Elami, ma. Ahe. Elami, ma. Inkukhu. Elami, ma. Utata. Uwilile ke nangowili. Hayi ke singani zami ke. Ukuthi ke lo mdlalo ke sozodlalwa nguwe ke ntambamba wozosidlalisa ngithi ngoba kuwina wena. Imidlalo esikukhombise yona namuhla iyisibonelo semidlalo ongayidlala nezingane zakho. Noma ngabe yimiphi imidlalo oyikhethayo, khumbula ukuyigcina ithokozisa. Futhi ungaxeki ingane yakho uma ingaphenduli kahle. Khuthaza futhi income ingane yakho uma ifunda okuthile. Lapho uzothola ukuthi imidlalo iyindlela elula futhi emnandi yokusekela ukufunda nokuthuthukiswa kwengane yakho.